Ngibuyile. I'm still alive. Hi, Intabiseng. I made it back from Joburg. Oh, in this so guys, I'm not gonna stay long. Anyway, I shouldn't even be here on this live because I'm supposed to be busy with Mpesu products. I've got a very big order, so I need to package it. That's what I'm coming. We'll land. Okay. Hey CEO, hello. Hi Sakile. The selector. Umuntu akalali nje. Thanda imali. Suku. Yemini. Umuntu must hustle. What is this? I think before ngilale fanele ngizama ukwenza ivideo ye-TFSA ngichazele yona yabo ngoba there's not enough people namhlanje live yes azange zihambe kahle because of other commitments. So Siphila yona. No. Yes, phela ngoba isystem seyinjalo sekufanele si-align sifane nathi yabo. Ngabe ngazi usudomoroza emhlabeni yabo. So you can't think. You know, imagine ukuthi ngabe kumnandi kanjani emhlabeni if namanje sisaphila ancient life. You have your own piece of land, uyatshala, uyadla, awudingi kuba nemoto, awudingi kuba nawo wonke lezi zinto esesinazo manje. Mina I think ngiyayithanda leyo mpilo. Hayi le mpilo manje ukuthi asihlezi singekho satisfied. There's always gonna be something engcono kunenye. Fanele ufune more. Hey. Where are we going with this? Okay. Kahle nje sama-slaves thina le emhlabeni. Sama-slaves. Kushona Mpesu namhlanje la endlini. Yenza yonke. Ngiyabonga Nthabiseng. Ngisazokwenza amanye ama-video azi ngicabanga ukuthi iningi izinto efanele ukuthi siyishare. Sonke nje sabantu fanele share ngoba imagine nawe I'm sure khona ulwazi oyi-expert kulona esingalazi thina. Kodwa thina nje ukuthi asikwazi ukuplan i-content yethu. Nje like structure it. Abanye abantu are shy. Yabo. Mina my only excuse ukuthi nje bengitshela ukuthi nje yabo TikTok is all about twerking. Abantu la kuyatwerkwa nje kwenziwa lezo zinto. Uliyena mom bafuna imatch ke lapha. Ngisaba accept nje abantu abaqhamuka emaceleni. Ngingabazi. Hi, the hustling queen. Did you join? Did you download the app? I know you did. Yes, uthenge maphi ama-shares today. Uthenge maphi?
sengifake kancane nje. So compare na custom. Hayi sowenza. Kodwa bona usayidilithe lenye le ngibengenzile. So ngibhalisa ama rules. Mhlambe fanele ngenze kube like ama screenshots. Oh, okay, that's awesome. Okay, then. Ile nto vele fanele ukuthi uyenze refer umuntu, umshare information, you know. Into right kabule share information. Then into grand. Ungabe selfish ne information engasiza omunye umuntu. Bafethu yazi kusasa ngiyavuka ngempumalanga. Kanti ngabe ngilele kodwa ngilele. Ngoba ngine-order elikhulu lento kusasa. 3, 6, 9, 12. 15, 16, 17, 18, 19. 25. Okay. Manje sengilele yini indaba nihlezi zonke insuku ngifuna ukubhala ama comment ngingafuna ukujoin live like ngingene la nginibone ukuthi njani ngobani sixoxeni. The hustling queen, where are you and what are you doing? Okay, ngise Kempton Park and njengamanje I'm trying to package this. I'm packaging this. I've got a very big order. So this is my big order for tomorrow, capsules, packets, and there's more here, all over there, all that person. So it's for my order. Ngisazopakisha 30 more packets. Ngoba fanele ukuthi ngibe ngine order cool bulk. So it's my side hustle. Mina wone nama side hustles, guys. Mina ama side hustles. Asenzobhoreka manje ngasakhuluma ngama shares. Wasikodwa ngenixoxele kancane. Bani umuntu wazi i-tax free savings account. Yazi tax free. Go wenzani lo mpeso. Mpeso it's a libido booster for both men and women. So kakhulukazi yasiza ke for abantu besilisa kakhulukazi if unenkinga ye-erection, you are battling with erection or you have early ejaculation, yasiza nje. Increase i-semen volume. Kahle kahle ngaze ngajoin uTikTok ngenxa yayo ku-main account yami ngoba le backup account yami le. Main account yami impesopreneur, it's about impeso. Yeah. So ngiyabuza ukuthi nawona ama side hustle ngoba ngeke izincreases wakho ukhule kahle uma unganayo side hustle unless ke phela of course you are earning enough. Oh, okay. Okay, the husband queen, no problem.
It's fine. Sesikhona isikhathi sisakhuluma anyway. Sisazokwazana. Maybe meet someday, I don't know. I mean, I travel a lot around the country. Ngithole Limpopo, ngithole Thoyando, yabona nje manje bade ngiye eWonders bengiyolanda yona. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 18 19 20 3 4 5. Oh, okay. When's my kids hampers? Oh, okay. Snacks and hampers. Yes, I do sell Senafix. You know Senafix by Hustling Queen. Angazi ngizwe ngayo Senafix. Oh, it's a good thing when I'm a side hustle out too. Ooh, I like that. That's very good. I mean, my other side hustle is to I'm managing. I'm an artist out too. DJ in fact and a smaller nyana somebody. But ngisafunda ke ngoba lo industry ufuna ukuthi uphume. Into engakakwazi engakayenzi manje. But ayikho into engithi ngifuna ukuyenza ngingakwazi ukuyenza. So yikho ngi-challenge. Oh, that's too expensive. Mine is 400. Way. Hayibo. Azodlala ngami. Mina ngithenga ngo-10 liter, 20 liter, 50 liter. Not get minus jar. Futhi nje 400, that's a lot for a stock price. Imagine ngoba mina if sengidayisa mina ngisimanje senginikeza sengithengisela ama distributor angisadayisi like individual, which means my profit is limited. Yehlile, you know? Ngoba if I sell one packet of mpesu, the smallest one, which is this one, it's like let me show you the brand again. This one is 80 rand mawudayisa, but if ngidayisa ama distributor nginikeza ngo-40 rand, which means already I'm cutting my profits by half. So manje if sengizothenga leyo jar, minus jar, ayayike the Hustling Queen, no. It's a lot. He is very expensive. He's very expensive. Maybe cheap mhlambe makwenye indawo mawuse KZN, but for me very very expensive. Ngaqala ukuyidayisa phela mina lento ngo-2019. So ama ins and outs futhi nje manje I think kuleli viki ngolesihlanu nje ngiyofinalize ama plans ukuthi ngiyam-eliminate lo muntu obengumsupport elishoyando ngoba sengine cheaper option, you know. Senafix is a nut that is helping in weight loss. Oh, okay. Oh, le nuts edliwayo angiyazi ukuthi ngibone nje abantu bekhuluma ngayo kodwa angazi ukuthi yini igama layo. Okay. So iyasebenza. Oh, okay. That's nice. Fanele ngiyi-check i-profile yakho. Uyifakile kwi-profile yakho? Fanele ngi-check i-profile yakho ngibone khona ngizofunda more about it. Ukhona umuntu la waziyo nge-tax-free savings account. Tax-free savings account.
Uyibonile the hustling queen mase usungena kwi-app yakho. Tax-free savings account. Awu, uyibonile. Yabo uma ungena nje phela ngithi yabo uba nama bayakukhombisa ukuthi unez equity za kube tax-free savings account ibhalwe TFSA. TFSA is the second one. Ilandelana kanjalo TFSA. So i-TFSA isho ukuthi tax-free savings account. Tax-free savings account kusho ukuthi imali yakho le usuku uzoyisave khona sisi nje okay nje mawusebenza nemali yakho ngithi wenza izidingo zakho uthatha imali enuyisave. Kodwa mawungathatha imali yakho hamba uyisave lese mhlambe ka Time Bank and then uphinde uyikhiphe uyisebenzise, leyo mali yakho is counted ku income tax ngoba ngithi the reason why une income tax reference number is to tax your income. So kunama different tax brackets depending ku income yakho. So when uyayazi income tax brackets ofola kuyona, ubandla umuntu oyazi income tax brackets akafola kuyona. Noma ubona nje seyikhala nje ubone nje uthi hawe ma ngaze ngajabula nje this year nje, hawe ma ngiyathandaza engazi ukuthi ngaba noshintshi ka SARS. South Africa madoda. Hey, it's amazing indlela esikhokha ngayo. Uma uzuyitolo zakwamanye ama countries, abanye abantu abakhokhi intela in their countries. Or you were replying to the other question that you asked. Yes, about the side hustles, yeah. Or also that oh no you didn't. Oh okay, but you tax-free savings account. Yeah, okay, sure. I understand what you say. Okay, Nthabi saying uyazi ukuthi ungasave kanjani kwi tax kodwa. Uyazi nama strategies ongawenza ukuthi usave kwi tax. I-income tax bracket yakho ufola kuyona uyayazi ukuthi yiphi. If usebenza la eSouth Africa fanele uyazi income tax bracket or noma okay ngithabisele. If noma ngabe kuthiwa unebusiness, angithi mangabe unebusiness asithi mhlambe njengami nje nge-receive income earning from i-business lami, kodwa leyo i-business lami it's not registered no SARS because of my own reasons, because I don't want to be taxed yet, because I'm not wanting to look for funding. Another mistake esiyenza sabantu ukuthi uvela uhambe uregister ibhizinisi, uza wonke umuntu ethi hamba uregister ibhizinisi, awumisele wa-apply wa funding, uya-apply nje ngoba bonke abantu bayahamba ujabule ukuthi nje wena unesitifiketi sakho saka-SIPS esine-business name yakho ne-business account, kodwa leyo business account ayingeni imali. Wena nje you are eligible for tax, uya-tax futhi mhlawumbe usuyakweleta ama-1,000. You don't need to register a business if you're not making an imali, income, or if you are not intending to get funding. Get registered as a business if there is a benefit, a financial benefit for you as a business in terms of growth and expansion. Obviously ngeke ufande uhulumeni unganawo ama-documents right, or nokuhambe uyofuna i-tender unganawo ama-documents, i-paperwork right. But if nje usaqala nje usayihustlishela nje uyifanele nompesupreneur, you are still like starting i-startup. Yeah, it's scary as well. It's very scary how much we are not financial literate. Kodwa akuyona i-fault yethu. Into ezoba i-fault yethu ukuthi iy'ngane zethu zingabi financially literate. That will be our fault.
nabo nje abazali bethu siyabenzela nje ama-excuse ngoba phela bakhona abantu abadala abalingana nabo abama-millionaires abaney'mali bona babehlaleleni babekhamsephi ngesikhathi abanye abantu beyihlupha behambe beyofuna ulwazi befunda beba nama-PhD. It's an excuse nje nakhona singasho nje it's not the fault yabo, it's the apartheid. That excuse is long overdue. Bakhona abantu abadala abaney'mali bona babeyilaphi ngempela babekhamsephi babethithizaphi ezinye iy'ngane zabantu hamba zihasilishe ngoba phela bonke abantu babela emagoli bezofuna umsebenzi. Ungabi nolwazi sisi, hayi ulwazi uyalufuna, ulwazi avele luzozongqongqozela kini uhlalele uyahamba uyolufuna yonke into ongenayo uyahamba uyoyifuna. Ngeke nje uzule ulwazi luzozongqongqoza la eminyango yami ukuthi hawu sabona noma sasacela ukuzokutshela ukuthi manje ayikho leyo nto. You need fanele ube ne-habit yokuyofuna ulwazi. Ngeke uvele nje ube nolwazi ungazange uhambe uyolufuna. Never. Kodwa babekhona abantu ababehamba ungakhohlwa ukuthi sinendlu yemnyama sinomona. Uqiniseleke ngalapho ave sinomona. Ave sinomona ngike ngibuke nje abantu most yabantu kodwa phela mhlawumbe indlela engiyibuka ngayo most yabantu who are working overseas abathanda ukushare information. Abantu abashare information abantu baseZimbabwe yazi. Hayi futhi nabantu angibazi abantu abazonda njengabantu abamnyama. Sidingo singekho. Manje nganzeni nefundisani kwaba nezingane ukuthi how to use money. Uyiholela ingane mayenzi mayiwasha izitsha understand ukuthi there's an exchange of a service ukuze athole something noma nje ingane zenipha niziphi imali nje zingasebenzanga. Othi ngeke ukukhuluma kwezithiwe ngiyahlanya. Omunye uthe nje angicela ngeke ukuba kuma live manje. Ngoba nje mina anginayo impilo nje mina ngaphandle kokuba live engiphoxa phofu engadlali. Kodwa esinye isikhathi yazi ukuthi akubona ukuthi mhlawumbe abanye abantu ukubona ukuthi abantu aba-successful ba-hard working kanjani. Umuntu o-successful and hard working uvela abona abanye abantu as if uzobe emosha isikhathi sakhe. Khona mina obunye ubaba ngade ngihlale ePortchefstroom owakhula akafundile cabanga akazange ngisho isikole okay waye esikoleni but akana degree. Nje ordinary somebody wayefundela nje wayefundela high school wayephelela lapho. Kodwa une-construction company manje lo baba. Uze uthi mangimbuza uthi kena akasabaqasha abantu bangakhona bangakubo ngoba usaphuma kuleyo nhliziyo yokuthi kena meqashe abantu balana abakufuna ukusebenza. Useqasha nje abantu bokufika kuphela. Uthi nje useqasha abantu bokufika ngoba abantu balapha abafuna ukusebenza. Kwakhiwe iy'tini bane-target yey'tini ngosuku ukuthi abenze ngisho half we-target ngosuku. Ngoba nje into abayenzayo nje ukuba lazy babona bafuna ukuhambisa usuku ukuthi umuntu uyathikitha ngalolo suku. Ngathi nje okay. Abantu abakhuthele omunye umuntu umbuka ngalelo nami mhlambe nami kwi-subject yabo engazi ukuthi okay for me it's easy. Omunye umuntu ngimase ngimbuka ngimjudge ngiyamjudge ngithi yazi ukuthi lo muntu akekho serious. Kusho mina ngiyakwazi ke lokho kodwa ngoba kusuke mina kulula for mina
but komunye umuntu akubi lula. Ngiyakwazi lokho ukuthi akubi lula ngoba nami ikhona izinto engekho lula for me. So very, very empty pride. Engathi shu. Samagogogo nje ahambelayo. Angazi ukuthi emva kwalokho ujike ushona uhlupheke ney'ngane zakho uhlupheke nje ngenxa yokuthi nje ubhizi nje ne-pride engasile. Gibele phezulu ehashini for nothing. Usokhuluma ngathi ke azona hayi khome mfondini yo. Kodwa-ke nani mina abantu besilisa yazi ukuthi inkinga yabantu besilisa yini? Angeke ukuthi uyabona ngabe umuntu onemali angeke uze ukhaliswe ukuthi unomuntu ofuna uthanda imali. Ngeke. Umuntu onemali aka-complain ngokuthi oh my girlfriend usoloko ungifuna imali kwathini ubungazi nokuthi imali yenziwa kanjani awuphangeli awuthini. You can't complain if wena as a man you project yourself kumuntu owazi kahle ukuthi you can't afford them. You can't. Abantu besilisa they always do that. Umuntu ahamba ukuthi umuntu ayabona ukuthi le ntombazane i-more than yena or amandla akhe kodwa uyahamba uthi uappreciate intombazane not ukuthi vele ujolela ukuthi ube njalo. Amantombazane we date high as women and ngoba nina bantu besilisa niyazi ukuthi we date high niyaclaima nenze ngazi ukuthi umuntu on the first date uyaflasha. Obvious phela once waqala wenza something mina ngiyintombazane sengiregister engqondweni yami ukuthi oh okay shuthi nje this guy this is gonna be our life. You can't start ngelinye igi sithi mangabe sengiqhomile la bese siyashintsha usufake elinye igi ayikho leyo nto. Ufuna yenze njani manje ngidowngrade ngokuthanda kwakho? Hayi ngeke kanjani? It's not make sure on that part. You cannot expect that. Men project themselves to the wrong women. A man must always be powerful in the relationship. Powerful not just financially, but powerful even ngolwazi ngezinto. You must be more powerful than a woman. Uzoba nepeace ke lapho in your relationship. Ungalokho complain futhi uzoba unemali and you won't complain when you have money to spend money on somebody if you have money. The only people who complain about not sharing their money is people who don't have money. Vele uzothini ungacomplain ngoba vele nawe ayiwanelisi leyo. People don't want to stop dating umuntu enganamali. So if mangisho kanjalo ukuthi umuntu must not date mangabe unganamali. So oh shoot wena uzobe uthandana nemali emntwini no ayikho leyo nto. Umuntu onganamali ufuna nemjolweni umjolo ubiza kangaka idatha ibiza kangaka. Okay, even going out kuyabiza. Asisho ukuthi uzobe uhamba uye out every day noma uhambe uma expensive places. But doing something together with your partner, if it's not indoors or going hiking or doing something, ibiza imali leyo nto. Okay. It's tax-free savings account. Imali okwazi ukuyiseva it's up to 36,000. At the end of the day we say we love money too much. Ngeke umuntu onemali akutshele leyo nto another the hustling queen. That's why when you choose your partner you must choose a person who's higher than you, who's more powerful than you. Okay. Yeah, asiphume lapho ngithabise asikhume nge-tax-free savings account. Ngaze vele kuphume nama-thoughts ami la bese abantu beyangijudge. But anginendaba mina. I don't care what people think. I don't care what you say. I just live a carefree life. I do as I do and I believe in what I believe in. And that's the end of it. Thabise ngiyaphoxana shame. Yazi asiphume nike lapho asikhulume nge-tax-free savings account. 36,000 okwazi ukusave ku-tax-free savings account. Ade ngisasho ukuthi okay if une-income uyahola kulophe anami wakho
lo ne-income tax brackets. Mase ngichaza i-TFSA ngizochaza nokuthi yini i-benefit yayo bese ngibhalela ama-income tax brackets nokuthi uzoyibala kanjani ukuthi wena how much you should contribute for you ukuthi usave kwi-tax. So ziwu-2 iy'ndlela e-South Africa ezizokusiza ukuthi ukwazi ukusave kwi-tax. Ngiya-understand, ngiyazi it's not like that, but not in a bad way. Ayingendlela embi. Zimbili indlela ongaseva ngazo kwi-tax. Ngizokwenza i-round number as example mhlawumbe for i-benefit yomuntu ongazi. Asithi mhlawumbe wena i-income tax bracket yakho it's like 100,000 ayikho kodwa i-100,000 it starts from 100 and something inyukele but ine-range. Leyo uyithola ngokuthi ucalculate u-annum wakho like your salary per month times 12. That's your annum, that's your income tax bracket. So kunama tax percentages a-apply kumuntu nomuntu ngokwe-income tax bracket yakhe. Okay, if wena imali yakho iholayo per annum is 100,000, uzotaxwa ke. If uhola more utaxwa more, kanjalo. Indlela yokwehlisa i-income tax bracket kuyenza ukuthi mhlambe ngemali engenile ngoba utaxwa ngemali engenile including imali oyinikezwe abantu bayifaka kwi-account yakho, yonke nje imali engenile kwi-account yakho, not just leyo mholo, yonke imali income yakho as a human being, as a person. Then mhlawumbe uthola ukuthi wena ugcina usuno 120,000 ngalezi imali ezinye eseceleni, mhlawumbe oma-rent iyangena kuma-account wakho, mhlawumbe nema-room, mhlawumbe bayisimpeyisi, mhlawumbe nani. Okay, leyo mali izongena igcina isinyusa i-income tax bracket, okusho ukuthi mhlawumbe instead ukuthi utaxwe ngokwelevel ye-income yakho manje usunemali engale ngaphezulu. Okay, so wena fanele ukuthi uhlakaniphe-ke manje uthathe le mali leyo ukuze wehlise i-bracket yakho, i-range yakho yemali leyo otaxwa kuyona. Indlela ongayibalekisa ngayo imali ukuze ube kwi-category engaphansi ene-percentage etaxwa kancane ukuthi uyimove le mali yakho uyifake kwi-tax-free savings account. Le tax-free savings account onayo ka-Easy Equities. Akhona ama-tax-free savings account kwezinye iy'ndawo like u-Stash. U-Stash is a tax-free savings product yakwa-Liberty, but abantu abakwazi lokho, that it's a tax-free savings instrument, but it's too little ngendlela abayenza ngayo, abayenze like it should be a big thing. But ke I understand the concept yabo is to try to create i-habit yokusave usuku nosuku. Bese u-36,000 ongawuthatha uhambe kusho ukuthi kulo 100,000 angithi usuno 120,000 wena uzothatha u-36,000 uhambe uyobeka. That's if unayo leyo mali eseceleni okwazi ukuthi uyibeke, mhlawumbe uyasave. Uma usave ungavele uhambe uyosave imali yakho for long term nje, uyisave as a cash. U-cash nje ngeke uze uwenzele lutho. Asithi imagine manje like market crashes, sibe ne-recession, mhlawumbe sivele sifane neZimbabwe nje overnight. Ngisho ngabe kuthi uno-100,000 wakho ngeke uze ukwenzele lutho. Ngangibuka enye i-documentary yaseZimbabwe ukuthi abantu ababe ney'mali benama-million ngesikhathi iZimbabwe beba ne-recession, umuntu wayefila as if uphuwe engazuthi ubehlala emgaqweni. Abantu ababe notho ababambelele kuwo abantu ababe ne-property, ngoba i-property wawukwazi still ukuthi uyi-increase i-rent, kodwa abantu ababe no-cash emabhenki basala nje beholopolo kanjalo, bayifanela nje no-ordinary somebody ngoba imali ayisho lutho as u-cash. Imali ifanele uyisuse ku-cash ibe yi-asset ozokwazi ukuthi uyi-convert to something tangible, ozokwazi ukuthi ikugenele more future value, ibe ne-future value engcono. Yikho kubalulekile ukuthi u-own ama-stocks and equities, uthenga ama-shares.
bese lo 36,000 mawusevile kuyoncozuka. I will look it up for you. I was watching it on YouTube. Ngizokufunela nje ngihlezi ngibuka izinto enjalo, i-content enjalo ku YouTube. Angibuki ngisho i-TV cabanga mina. Ngizokutshela. I will look for it. Ngibhale link. But you can also search it, Lindo. You search what happened to the money that people had in Zimbabwe when their Zim dollar became worthless. You can search it. Ikhona uyakwazi ukwenza i-minor account ka-Easy Equities. Kade khulunywa ngayo izolo ukuthi udinga uku-certify in kodwa nje uyakwazi ukwenza i-minor account, and the early you start the better. They increase the money supply, thus creating inflation. Is that Zimbabwe? Kodwa mangathiwa thina sifana neZimbabwe manje, yini into esingabambelela kuyona sabantu abamnyama? Ngoba sinawo ama-renting properties, asinawo ama-asset classes angasenzela enye imali lutho, nada. Singafana nje, singawolopho, singamaphara nje sonke. Okay, asiqhubekeni no-tax-free savings account. 36,000 imali okwazi ukuyisave. Uzokwenza nesibalo esenziwe uSimon Brown ukuthi wenze isibalo ukuthi ebheke ukuthi mawususuyisevile le 36,000, i-maximum ongayiseva it's 500,000 per lifetime. So once you reach 500,000 awukwazi ukuya more ngoba uzophenalize, kufanele ume lapho ungabusasave. Usuqedile nge-tax-free savings account. Enye option ongaseva ngayo it's a retirement annuity. Niyazi retirement annuity? Nawo ama-retirement annuity. Lo muzwa kuthiwa nje khona imali ebanjwa emsebenzini awazi nokuthi eyani. Uyayazi ukuthi yini i-provident fund? Mina ngisebenzi ka-government kodwa ngiyayazi ukuthi yini i-provident fund, but I don't have a provident fund. Ngizoba ngumsindo-ke manje because I'm selling the product. Sorry. Anilali bafethu, anilali. Koze kube nini ngaleli? Hayibo. Anilali ntho. Just ngihlala kuze kube lesi sikhathi every day. Then uthe ngi-distracted bafethu, sorry ngoba ngenza lento le engiyenzayo. Inkinga nje uku-multitask ngayifundisa ukuthi angingakwenzi ngoba yikho into eba effective mangabe u-multitask. Imagine manje ngizama ukwenza ukusila le nto ngizovele ngiyisile ngingayisile kahle, customer lami li-complain. Noma ngizama ukumchazela u-tax-free savings account ngingamchazeli kahle njengoba ngiyenza nje. I'm very bad ngoku-multitask.
ngize nje kuthiwe abantu besifazane bakhona multitask mina ngikwazi silala njani singenamali. Hey nyani ulala njani ungenamali serious. Abantu basakulale kumele nemali, that's like the biggest joke I've ever heard. Ngoba nakho njengoba kwengoma ayikho nje leyo nto. Awulali kahle kampela manganamali. But it's not like it's a metaphor ukuthi asinamali sinayo thina imali ukuthi nje imali yethu yasiphunyuka ezandleni. Abantu abamnyama banayo imali shame ngifuna ungasho. Sinayo nje imali ukuthi iyasiphunyuka ezandleni ngoba asazi ukuthi simanage kanjani. Nithabise ngusuzwile ukuthi yini tax free savings account ukuthi usave malini? Imalini ongakwazi ukuyisave. Lokho kusho ukuthi uma unayo imali ungayisave. Ungasave up to 36,000 every year. Ungathax. Uzothi usavile ke njengoba uzobe usave ku tax free savings account. Uyakwazi ukuthi ngawo lo 36,000 osavile under tax free uphinde ukwazi uthenga amanye ama asset classes like ama exchange traded funds. Exchange traded funds it's like ama companies amaningi aselectiwe ngokwe industry ukuthi abe ngaphansi kwaleyo. Kuyenza ukuthi kube ama exchange traded funds noma insurance companies. Lokho kusho ukuthi leyo fund leyo asset class ingcono ayikho risky. Ama shares akhona awa fluctuate kakhulu ngoba noma ngabe mhlambe enye asisi mhlambe exchange traded funds for insurance companies mhlambe ozinoshala ka perform kahle mhlambe libathu uzobe performa kahle, so uyayibalances ku exchange traded funds. It's just like a pool of companies under one baskets. So uyakwazi uthenga ama ETFs. Mina ngeyami i-tax free savings account ngithenga ama ETFs ngoba already nginawo ama shares. Angifuni ukuyenza ibe more volatile. Ngibe ne-stress sama shares, ngibe ne-stress ka Shoprite no Capitec no Sasol, ngiphinde ngibe ne-stress tax free savings account. I don't want that trouble. So can you open that account ngegama lami? Yeah, angithi wena ukuthi nama ngakayivula i-minor account kodwa nje i-minor account iyafana nje ne-account yakho. Njengoba yakhe account angithi kweyakhe account no equities, South African shares, US dollar shares, tax free savings account, easy properties izobe ifana nayo, izobe inento efanayo kanjalo. Iyafana nje. Into yenza kweyakhe account iyafana nalo zobuyenza kweyengane yakho. Iyafana. Umahluko ukuthi ingane ayikwazi phela uku-access wena umuntu omenzelayo. Wena omenzela ama transactions, wena umqala yonke into. And the idea behind leyo minor account ukuthi ingane ikhule i-financially saving ngoba ngithi ingane uzoyifundisa ukuthi hey wesisiza nayi account yakho usumdala usuna 18 or mhlawumbe uqale kancane uyifundise ukuze izokwazi mase sikhule nayo i-manage ama asset classes wayiqhubeka i-invest. Ungathi ingane mangabe mhlawumbe uyashona or mhlawumbe ibe sina 18 sifuna ukuyikhipha yonke imali awuyibekele yona ngoba phela isine value angithi. Ngoba mawuqala manje ingane yakho asisi mhlawumbe ingane yakho under 10 nesikhathi esiningi abusuku usuyibekele nje ungaba nemali eningi. By the time mhlawumbe ina 18 or isebenza uzobe nemali enhloko uzobe rich. So ngiyathemba ngeke ngithi awubanga umsindo kakhulu. Iyawubanga nje umsindo lento. With ingane ena
10 years uyakwazi ukubeka imali sekumanje bengithi ngizoyomvulela i-account from FNB. Yini uyomvulela i-account e-FNB? Why? That's a cash account. Thina senza izinto ngoba nakho zenziwa abanye abantu. Uzwa kuthiwe hamba uvulele ngani i-bank account uhambe uyoyisavela. Usave cash. Inkado kisho nje manje leyo nto ukuthi akufanele si-encourage ukuthi igcina imali cash. Uhambe asithi mhlawumbe uhambe uyombekela ama-savings. Lawo ama-savings you are more tempted ukuthi uwathinte okokuqala. One, you are more tempted ukuthi uwathinte futhi imalini ezoyithola ngokubeka imali njengo-cash. Uzothola malini? Asithi-ke mhlawumbe ubeka manje mhlawumbe ubeka lo 500 ngenyanga. After 8 years ingane yakho ngoba ina 10 isina 18 imalini ozobe unayo. Ukuwa i-calculator ka-FNB ngoba oqala nama-monthly fees. Leyo mali njengoba uyibeke lapho nje iyi-cash asset okusho ukuthi ihleli nje ibhenki layisebenzisa liyenze into ethandayo. Wena ayi-produce more eggs. So that's why ifanele ukuthi sishintshe leyo mindset, sithathe imali si-investe kuma-asset classes azokwazi ukuthi asenzele imali. I-example yakhona tax-free savings account. Tax-free savings account. Ungathi leyo mali owena ucabanga ukuyovulela ingane ye-FNB uthathe leyo mali ucontribute ngayo under tax-free savings account and buy ETFs under it. Because even i-interest yemali oyenze under tax-free savings account ngeke baze bayi-tax. So that's my advice for you. Uma singasukwenza izinto ngoba nakho senziwa isikhule kuthiwa ziyenziwe. Mina nje yami ingane ngivulela i-bank account uyisebenzisa mhlazane esedinga ukuba no-cash. Mayisesemdala ese-transact sehambe esitole nama-needs ngingekho eduze kwakhe. Kodwa ukuthi nje manje ngihambe ngiyovula i-cash account nje ka-FNB ngiyoyifaka ukuthi nje ngibe nama-monthly fees azo-charge kuleyo account ngekho interest ebhekile engithe ngizoyithola after 8 years. No, it's not a good idea according to me. Even nathi sabantu abadala kufanele ukuthi ucash wena wazi ukuthi awuzodinga ubeke. Yikho kufanele sibe nama-investment in shares. If ufuna ukuba no cash owazi ukuthi uzosebenzisa maybe in a couple of months, sebenzisa u-Time Bank. Save your money under Time Bank. I wish more people had the mentality. Vele izodliwa ama-charges imali yakho. Kodwa manje ngithi wena mhlawumbe sengisuyazi ukuthi leyo mali uyithatha uyifakephi. Uzothatha uyifake ku-tax-free savings account, tax-free. Even the interest oyi-earna lapho is tax-free. Thatha imali yakho uyifake ku-easy equities. Lo muntu uLionel and mom baze bayimesela nje ngeke ngiba-accept mina. Okay nje. Okay. Kube isikhathi sokulala-ke for mina. Kusasa ngiyavuka ukuthi ngiqale ngiplane i-trip yami ngazi ukuthi ngizohamba ngoba isikhathi. Sorry kancane ngisaphendula i-customer regarding ucollector kwe-parcel yakhe ngoba kusasa
ngikwenza iplan ukuze azokwazi ukuyithola. Ungamvuleli ka-F_N_B. Kuzofana nje nawe wena mawuvule i-akhawunti nje unemali ozazi ukuthi ihleli uyayixakekela ubone into ehalelayo uthi hhayi vele ngizothatha kule mali. Uthi hhayi ngizophinde hhayi ngiyi-replace. Vele uvule i-tax free savings account once. Uzazi nje ukuthi uyayibophezela. Nakhona hhayi ukuthi angeke ukwazi ukuyikhipha uma ufuna ukuyikhipha kodwa at least it's not easily accessible njengekhadi la-F_N_B ozobe unalo. Ukwazi ngisho ungena kwi-app ukhona ulokhu uyo-transfer noma ungene kwaShane uhambe uyothenga kwaShane uthenge into engathi shu. Into ozoyigqoka kanye kuphele i-excitement ungabe usayifuni. Yeah, you must do more research on TFSA. I will also post a video maybe tomorrow late. Guys, asilaleni manje. Kusasa fanele ngivuke early. Asilaleni after 12 manje. Khona kusasa ngizoba fresh. Ngo-5 kufanele bese ngisedleleni. Let me check the routes. Safanele ngenze invoice before ngilale. Kuningi nje kufanele ngikwenza. Manje bengiyothatha imali ku-Old Moshal from education kanye ngane. Ubuzokhokha malini? Ha, ngisabe sengiyothatha imali ku-education. Uyazi ukuthi lokho ku-affecta kanjani i-policy yakho? Hayi angisazi. Hayi kodwa kumnandi la. Ayenziwa leyo nto. Ungayeke ucaphuna. Hawu wenza into eyenziwa abazali bethu ungayenzi nje leyo nto. Hawu ngo-2022 angayi nje kocaphuna kwilona yakho. Kufana nabantu abahamba beyothatha imali from their retirement. Uyabo abantu enye into abangayazi is early retirement. That thing is very costly tax wise. Abantu abamnyama bayithanda leyo nto ye-early retirement. Ngoba sikho financial literates. Akufunakala nje ukuthi ningayithathi nje early retirement ngoba uyabona nje le habit yakho onithabise ngeke uhambe uyocaphuna lapha emalini. Haya ngiyakusola uzothatha i-early pension wena. Ngithatha early retirement wena ngendlela othanda ngayo imali. Awusakwazi nje ukulinda leyo term enivumelene ngayo. Hayi ihlule. Ayenziwa leyo nto ungayi nje ukuthatha against i-policy. Ungakwenzi lokho create nje i-habit ukuthi uzohlala unganayo imali. Sofundisana ke kodwa. Udlale kahle ngane zakwethu. Kumnandi ukukhuluma nani. Ngiyalithanda le community esesinayo. Ukuthi sixoxe, sifundisane. Udlale kahle bye bye. Nifanele ngisheshe ngivuke ngo-1 at least ngibekele lokho. Good night ithando sharp. Kusasa ngo-8 ngizoba live na kanjani 8 o'clock. Ngizoba live.